masingena kuJesu singene ekuphumulweni kaNkulunkulu. Somebody say hallelujah. Amen awufani nalento engiyisho. Somebody say hallelujah. Ngibingelela umama umpostoli Mbuyazi Bathandekayo, wonderful woman of God. uNkulunkulu asibusise ngayo. Not me alone. The body of Christ, umzimba kaKristu kanye nani. Malibonge igama lenkosi. Kanye nani uNkulunkulu usibusisile bathandekayo to have such a wonderful woman of God bathandekayo who's wenza umsebenzi omkhulu. Kwesikhathi noma ungekho TikTok akusho ukuthi inkulu banakho TikTok. Inkulu into iyakwazi ukuba inkulu uNkulunkulu ayisebenzise noma ingekho. Mang TikTok I'm trying to say okunye okuhlukene nalokho. Kodwa ngisho noma ingekho kuyi-public space. Kodwa uNkulunkulu iyakwazi into bankulu futhi amanye ezinye inkonzo zilunge khona zisebenza effective mayingekho mayingavelile. Nithule yasesonto. So siyabonga khona. Ngicela shayele umama Pastor Sami. Manini bathandeka ngenze thinazi kusaqala unyaka nje. Izandla eshayela umama Pastor unkosikazi wamanje. Shayela umama izandla bathandeka. Ngenzela sihlambululane kusaqala unyaka. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Siyabonga all the servants of God bathandekayo, men and women. Thank you so much. How siyabona umfundisi uMvelase, umfundisi uMthembu. Wow, thank you so much. Ngicela phakama umfundisi uMthembu bathandekayo usuke empangeni ngakithi. Simshayile izandla kakhulu bathandekayo. Then bathandekayo sibingelela umfundisi uNkabinde egameni kaJesu simshayile izandla kakhulu. Amen. Ngibonga igama likaJesu. Then bathandekayo onke abafundisi abanye abangathanda ukuvela mabela because ngiyazi ukuthi nomlando njalo la esontweni. Bona bafika nje bathi hoza lo. Athi amazi yethu hayi ngathi bahlala phambili abafundisi athi hey thula. Thula wazi ngoThixo. Amen bathandekayo. But nje we praise God so much. We love you. Inkosi inhle. Sifundeni izwi lenkosi ke bathandekayo. Encwadini yabaseKolose namhlanje. Last week ngathi sasilwa too much. Ngicela sifunde incwadi yabaseKolose 3 verses number 17 while sisaphager uma ingcelo ubekela umthandazo akade siwenza manje sazowenza njenge subject sifundise abazalwane ukuba sifunde uku-exchange imthandazo. Amen esontweni awukho. Ngibone abantu abaningi bathandekayo. Our sound engineers now keyboard player bathandekayo abazana abasikhonzayo ngenkonzo. Cela sibashayile izandla nabo kakhulu bathandekayo. Doing such a wonderful media team, everyone. Thank you so much. Ndawonde umkhulu. Thank you so much. Ngobile, we love you. Jinji and ayiseze ngemibala ngamagama nonke. Masoku ngikhona nibathandekayo. Bengisathi ke isizini esikuyona. Ngale ningibambela nje ngoba sonke nevesi sithandaza manje. Isizini esikuyona ithi ibandla alifunde manje ukukhula alikhulu ibandla. Izwi lenkosi lithi umuntu akangabheki okwakhe kuphela kodwa abheke nokwabanye. Ngeke ngabona lento iyenzeka ngisho ohwebeni. Niyalazi uhwebo. Uhwebo ilento zokudayiselana. Ngisho uhwebo nje lamazwe. ISouth Africa kukhona into enayo egood kuyona. Phakathi kwazo kanje yini sinawo la malahle. Anazi sinamalahle la eSouth Africa. Kanti ngicane sinandi. Yeah, amalahle
ezinye zezinto esinazo la eSouth Africa uNkulunkulu asibusise ngayo igolide. Nikhona amanye amazwe awanayo iprivilege ukuthi umhlaba wabo ube namalahle. Thina esiqhamuka ngapha eZululand bayazi ukuthi kunama truck laphana asimise kabi lapha emgwaqeni N2 mawubheka eMtuba halfway ungakafika eMtuba asempangeni so ubheke ko Richards Bay nama truck laphana abamba ujenga athwela amalahle. Abanye abantu abazi la truck ayapha aya eChwebeni lapha ya ahambisa la malahle emkhunjini lo seRichards Bay kwiChweba. Lawa amalahle ayahamba aya kwamanye amazwe yobe ngena ngomkhumbi. Khona kulela Chwebe akuyona amalahle kuphela ahambayo, kulo lelo Chwebe khona imikhumbi efikayo. Engangcono khona la ngisonta. Khona imikhumbi futhi efikayo elethe izinto esingenazo eSouth Africa nala eMtateni. Imikhumbi iyafika, imikhumbi iyahamba. Shuthi njobe le hambayo ihamba nalezi zinto thina esinazo abangenazo bona. Le efikayo ilethe izinto esingenazo kwi-country bona abanazo. Shuthi ngokohwebo kunama exchange. Shuthi lento good kuyo nonayo thina sizoyithatha sikunikeze yona. Mase siyacela usilekele lokho esingenakho. So umhlaba ka nama countries ayabambeka kanjalo. Ngilibonile bathandakayo exchange ohwebeni. Ngize ngabona bathandakayo nokushintshelana ngezipho kwabanye abantu. Abanye abantu bamnikeza igift omunye nomunye ethi hey mfowethu yazi leya gift wanginika yona ngithintekile nami ukuthi nami ngunike. Khona exchange emalini sibone exchange. Uyibona imali la endlini nje namhlanje kade ikhonza nje mayiphuma la iyokhonza abanye yona lenqo iyahamba iyacirculate imali iya somewhere mayisuka lapha izoya somewhere mayisuka lapha iya somewhere. Njo lese ephaketheni lakho awuyena oqala ukuyiphatha. Ike yadlula kwezinye izandla nje obifika kuwena nje nawe nje ubhizi manje uyaplana. Uthi le mali nje obila ephaketheni nje kufanele ngiyise noma ungacaba ukuthi uyise Shoprite cathi uyophela khona uShoprite uzoyithatha. Naye ayise somewhere leya mali yaqala kuwe sihambe abantu abaningi ngabo. Kusho ukuthi yonke into iya exchange emhlabeni kodwa nithuleleni bathi. Yodwa into engathi isathanda ukuhamba kancane edala challenge imthandazo. Sasafunda uku-exchange ama prayers. Imkhuleko ihambe la circulate. Ifike kulo ifike nakulo ifike nakulo ifike nakulo ifike nakulo. Akekho umuntu oyofa before time. Ngoba wonke umuntu uzobe khaviwe, uthola ukhavwe imthandazo yami nami ngikhavwe imthandazo yakho nalo ukhave imthandazo kwalo kodwa ngithuleleni bathana. Izinto lezi sifuna ukunifundisa zona. Ngoba uNkulunkulu ufuna uNkulunkulu ufuna ukuqhumisa imithombo yemvuselelo. Kodwa kufanele kufly imkhuleko yabazalwane isuku yakulo. Hey bazalwane ngiyacabanga nje mina ngicabanga ukuba uPetro waboshwa. Wayisebe ngabe nalo ibandla lalifundisiwe ukuthi uyakwazi ukuyeka item yakho uqubise omunye umuntu ongesiwe. Yabona leyo baba lo ngendlela wayihadi ngayo uHerod wayizombulala ejele uPetro ukube wakwafica isizukulwane esingafundisiwe ukuthi uyakwazi ukuthandazela omunye umuntu. Lizithi iBhayibheli bamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu, meaning leli gama lesineke sithi benza yonke into uNkulunkulu benza yonke into ayisemandleni yabo ukuthi uNkulunkulu angenelele esimeni sikaPetro. I'm in prayer church ukuthi uNkulunkulu afundise igeneration yethu uku-exchange imthandazo. But today ngifuna sibuke shortly because umoya ngcwele beke nje emoyeni wami mangithandaza ukuthi akwesibuke amandla egama lika Jesu. Konke enikwenzayo ngikhona isontweni. Konke enikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi kwenzeni konke. Ashona sonke kwenzeni konke
umethula umakhelwane uthi makhelwane ngizokucupha next week ngizame ngayo yonke amandla ukuthi nje uzobe kuleya row engaphesheya asinshona ukwenzeni konke egameni lenkosi uJesu. Lithi iBhayibheli konke ke enikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi li adasina. Kwenzeni konke egameni lenkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. So lithi iBhayibheli kwenzeni konke egameni lenkosi uJesu. Umbuzo ozolandela la bathandekayo uthi yini le significant ngegama lika Jesu? Basibona ngathi sithunywa la izwi ukuthi yonke into eyenziwa umuntu noma it's a word elinye ekhuluma ngo speech, I don't know, thanda lika word noma kuyizwi noma kumsebenzi, sithola an instruction ethi konke kwenzeni egameni lenkosi uJesu. Igama lika Jesu bazalwane, number 1, mfuna sibambe lento yokuthi igama lika Jesu akulona nje, igama elithi Jesu akulona nje igama lakhe kuba kuphela, but i-job description. Hey kodwa nithule yazi la esontweni yazi. Igama elithi Jesu akulona nje igama lakhe nje kuba kuphela, kodwa lisho umsebenzi, uhlobo lomsebenzi uKristu wayizolwenza. Now if you say Jesus, usuke uthi ngokolimi msindisi, noma ke phecelezi noma ngathi kuyafana mkhululi, because the name Jesus means savior. Ube kukhona abantu kukhona iclass lami right la benzoqhubeka kakhulu manikhona nibathandeka. Jesus, when you say Jesus, you are not just calling a name nje ngiyathi igama kuthina suke senzele umuntu asinike attention, ngiyasokubona lethi lokho, kodwa when you say Jesus usuke urelease umsebenzi kaKristu. Now if you say Jesus Christ, ngiyazi ukuthi khona sebe nesambolo sika Christ Jesus, okay ke so shumayela nabo ngelilanga lapho ngicela ukusebenzisa lokho Jesus Christ. Mawuthi Jesus Christ usukuthi msindisi ogcotshiwe, because Christ means anointed one, Messiah, 100% God. So now mawuthi Jesus ushuthi msindisi, mawuthi in Jesus, okay, uthi in the name of Jesus Christ, uthi ngegama lomsindisi ogcotshiweyo, egcotshelwa ukusindisa. Bazalwane, uma igama lika Jesu sike sathola isambulo salo, mina I am convinced ayikho into esiyoyikhuluma siyithandaze siyisho siyideclare uma siyisho siyithandaza siyicela egameni lika Jesu elambuliwe. Kodwa leli bandla seliphumile lapha, ngenza lo ngifuna ukukhonza, angifuni uhambe eThekwini ngingakhonzile. Nisekhona? One thing that we need to do is to reveal ukwambula uJesu, simbule igama lika Jesu, unfold igama lika Jesu. Khuli hasa ukuthi ngizothandaza namhlanje, athi wena ngizoshumayela nje, ngizokunika izinto okuthandaza.
challenge esibhekene nayo esizukulwaneni sethu. Asishodelwanga abantu ababiza igama lika Jesu. Sishodelwe abantu abanesambulo segama lika Jesu. Nayo ke into eyishortage. Inini into esijizasayo kodwa ingenzi mehluko. Ngoba akushoti uJesus, kushoti isambulo. uJesu, kodwa ngithuleleni, uJesu sambuliwe, you call this name and something is going to happen. Uyabona nje mfuna mangivala nawo uma uyiklasi lami right. Sothi mase siqeda la sithandaza sibiza ligama khona uzobiyenza uNkulunkulu in your life. Yini le uNkulunkulu ayifihle egameni lika Jesu? Yini le fihlo Kristu Jesu? Funda izenzo 2 ngakho ngifuna ukuyixhamazelela lento, ngifuna ukuyifaka kahle ngoba ngifuna masithandaza nabantu omehlo abo avuliwe. Zenzo 2 verses number 21. Undane iBhayibheli abanye abasiza uthi awunkosi ngagcina ukuluphenya kanje. Zenzo 2:21. Uyawukuthi yilowo nalowo obiza igama lenkosi uJesu lo uyakusindiswa. Phinda sis. Uyawukuthi yilowo nalowo obiza igama lenkosi uyakusindiswa. Number 1, iBhayibheli lithi kodwa abafowethu lithi yilowo nale yangichaza ke le yokuthi alisasiniki la iclass, alisakhulumi ngohlobo lwabantu abathile, alisiniki gender, alisiniki age. Lithi ilowo nalowo, faka isigisi ngane yami, ilowo nalowo oyobiza igama lenkosi uJesu, lithi iBhayibheli uyakusindiswa. And it shall come to pass that whoever, somebody say whoever, I'm Peter say whoever. Kusho ukuthi noma ungayikhipha ngaphandle iBhayibheli belikubalile udecide ukuyikhipha. Whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Bamdile noma mdile ngikhona nibathandakayo. Meaning bathandakayo, salvation breakthrough, it is in the name of Jesus. Athi sase ngikhuluma nje njengobaba. Uma kuba ne shortage yabantu abasindiswayo, okwazi ukuthi kushode abantu ababiza igama lika Jesu bembulele. If you don't want to believe me, keep a part of scripture. Ngoba lithi whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Emathendeni kudala ngazi lento yaphela kanjani kodwa ayimnandi lento. Sathi there is power in the name of. Nanikhona usikhathi. There is power in the name of. Salvation in the name of. In other words, mawuthi ngegama lika Jesu usuvula imithombo yosindiswa. Kodwa nginitshele bafowethu oba ngithi oh God. I am telling you, uma ungathatha isambulo segama lika Jesu, mase uyoma ekhaya elinobaba ongasindisiwe nomama ongasindisiwe, angcono khola ngikhonza khona, elinobhuti ongasindisiwe nomalume ohlala nawe akhulisa ongasindisiwe, mase ekhaya ulibiza leli igama lika Jesu noma ungabashumayezanga kakhulu kangaka. Lithi iBhayibheli oyoba ulibiza nje igama lika Jesu liyawusethi ngoba lalelani egameni lika Jesu kuphuma umthombo wosindiso.
enye into elimasa igeneration yethu ukulahlekelwa isambulo segama lika Jesu. Sisonta ngalo. Kanti igama lika Jesu bathandakala la lingadalelwa ukusonta. Igama lamandla. Ngizoze nginithume eBhayibhelini khona nibathandakala. Hayi namhlanje ngizokuthandazela ngezwe nje emoyeni wami. It shall come to pass that whoever calls on the name of the Lord shall be saved. I was even honest. Igama lika Jesu sibe neqiniso. Igama lika Jesu ulibekela empilweni yakho okufuze ngabe lihleli khona. Masiba honest noma ukhumbula nje igama lika Jesu. Igama lika Jesu linale value in your life. Linalesi sindo. Linale weight izulu elilindele in your life. Awusase ngikhuluma ngabafowethu kanje. Uma igama lika Jesu lingenas blind when it comes to the name of Jesus. Into eziningi zizoma zilinde. You cannot shake the mountains. You cannot shake the principalities. You cannot shake. You need the name of Jesus Christ. Number one, igama lika Jesu liletha usindiso olubizayo. Uyasindiswa. Awuthi sasa ngichaza ukuthi niyayazi insindiso. Insindiso isho i-redemption, ukukhululwa. Insindiso insindiso isho i-restoration. Kodwa nisekhona esontweni. Yeah, uma uthi ngisindisiwe usho ukuthi ngikhululiwe, kubuyiselwe, ngibuyiselwe. I am restored. Nikhona bathandeka? Yeah, insindiso isho ukubusiswa. Kusho ukuthi mase ngithi ngisindisiwe, ngithi I'm no longer cursed, I'm blessed. Angazi ngisontapi. Insindiso yonke lento sisa so many things edefine insindiso. Lithi iBhayibheli kodwa ubiza igama lika Jesu uthola yonke leya package. Incwadi yeZenzo 4 funda uverse number 12. Fundani iBhayibheli leli. Verse 12. Ayikho insindiso ngomunye. Ayikho insindiso ngomunye. Ngokuba alikho futhi elinye igama. Ayikho insindiso ngomunye. Futhi uma uJesu igama lika Jesu lingakafiki, there is no salvation. Akekho umuntu onamandla okukhulula nokusindisa unless otherwise lo muntu aphathe igama lika Jesu. Ayikho insindiso ngomunye. Funda ntombazane yami. Ngokuba alikho futhi. No. Qala phansi. Ayikho insindiso ngomunye. La ngigcine khona usuqhubeka lapho ke wena. Ngithe mina ayikho insindiso ngomunye. Ngokuba alikho futhi elinye igama. Alikho futhi elinye igama. Yebo. Phansi kwezulu. Phansi kwezulu makuthiwa phansi kwezulu kusho ukuthi emhlabeni. Yes, come. Ngicela ungithithele umakhelwane ayikho into engakwenza ulala. Noma kuthiwa yini. Ngaphandle kaSathane kuphela qhubeka. Umtshele nje umtshela uKheshi ukuthi ngawu uSathane kuphela ongakwenza ulala. Otherwise ayikho enye into. Funda ke. Funda ngenze ukuthi uma unika isambuthu ulaliswe yini futhi nangoku uSathane sefike eqatha. Funda. Yes, come. Ngokuba alikho futhi elinye igama. Alikho futhi kodwa kulule noma mikele noma ungalala vele usazovuka kefana. Ngoba mase kuthandazo kufanele ubuso uvukile. Hayi mina ngomsamphaza amsorani hayi ngomdisturb. Thandalala nje nkana kama vele uzovuka manje. Mhlambe next 3 minutes zobusuma ngenyawo sovukile. Futhi alikho elinye igama. Yes. Phansi kwezulu. Elinikiwe ebantwini. Esimelwe ukusindiswa ngalo. Ngathi kushoda igama lika Jesu ebandleni nesampulo salo kwashoda nabantu abasindiswayo futhi. Wena waba
nenhlanhla ngokuthi wasindiswa wena waba nenhlanhla ukuthi wahlangana nensindisi igama likaJesu lisephezulu indaba yehlala laba basemva kwakho ngoba lashona phansi igama likaJesu bancane abasindiswayo manje wena waba nenhlahla wena awusindiswa ngoba isikhondla khondla labizwa strong igama yini edala bengasasindiswa laba oseduze kwabo awucheke banenhliziyo ebukhulu noma kushoda igama lakusindisa angitshela abazalwane ngithi hey Mhlamvu ayike into engikhathaza njengokuthi imbabhadiso ebandleni hey ishone eyehli imbabhadiso yamanzi amaningi ayingangiphendula wagcina nje ubona abantu bebamba ujenge thiwa bayimfuleni bawubhabhadisa ungangiphendula kampela ngenze ukuthi ungacabanga ukuthi ipersonal le wagcina ubamba abantu thiwa nje kuyiwe emfuleni kuyobhabhadiswa ama new converts ibandla lamanje ningalimali ibandla lamanje likhula nge recycling system cabanga ukuthi amen zothi ibandla lethu likhula nge recycling system you see the church growing alikhuliswa ama new convents likhuliswa ama floor crossing. It is a member from this other church coming to another church. Then from this church going to another. No, ningizomoya akukho wrong. Now I've got members in my church that come from another churches. That's not sin. Ngisho mina growth yebandla. Angiyilwi ne floor crossing ngoba iyaba sedingweni sometimes. Ngiyangizwa. Yeah, kuyenzeka nje i-floor crossing iyaba sedingweni. Futhi yenzeka uma uyenze kahle iyakusebenzela. Angishaya i-floor crossing la. Ngishaya lento ukuthi ingozi ibandla ukuthi selithembele kuyona kuphela. Usindiso lomphefumulo engithule la isondela. Usindiso lomphefumulo lushona ezantsi kodwa ke ngoba sikhona singaba prophets senze ucwaningo. Yini le yenza irate yabantu abasindiswa ishona ezantsi. Sabona kwehla amandla egama lika Jesu in the church. Abasekho abantu abakholelwa kuleli gama. Even abazalwane abasindiswayo mumbuza ukuthi umi ngani Thembeni ngeke azalimention uthi mina usathana ngihamba yolala mayithanda usathana ngihamba yolala mayizela ngelethembile igama lenkosi yethu Jesu yingakho labazana basendulo babelibiza ngayo yonke into igama mabe ngisho bebhala ingoma babelibiza noma ngani babuye beliqaphune ngelanga bathi athi liyisihlangu sethu. Hallelujah. Athi lisihlangu sethu sifika ngaso. Athi mahlaselwa isitha. Usathana ngathi uma usathana sakithi sidonsa igama. uDavid uyanqengusa ikhanda njengoba kushumayela ethi baba ngiyayazi lonto. Le baba wasephethe ingcula ephethe isihlangu nomkhonto. Uthi ngase ngiyamkoqela ukuthi mina ngisike ngesihlangu nomkhonto ngisa ngegama lika Jehova. Hey. Can we rise a generation ethembele egameni kaJesu? Ababhali nezimbongi zaze ngiqhamuka ukuthi nasekufeni kwethu. Angazi ngikhonza kuphi la ekhaya yazi. Athi nasekufeni kwethu. Athi siyolulwa miswa yilo. Masa beqhubeka bathi ngegama angazi ngisonta lapha athi ngegama lakho Jesu athi kuguqa phansi konke uthi kuyatusha ubukhosi nobungqongqoshe. Uma izomunye wathi busa ngicela umboleke ipeni nami ngibhale
wathi akukho ne lilodwa cha nasenihambile ngalo langa so ezweni nalaphaya athi singeli bonge sokena elihlali elikaJesu singabuyela ekukholweni igama likaJesu sikholwa amandla alo ayikho intaba yoma phambi kwethu Can you say this umthembu uNkulunkulu lalela I don't say uyothuketha ukusho kwenzeke ngasame day kodwa inhliziyo obilokho icrack indolo uthi baba ngiclaima umalume ukuba sindiswe ngegama likaJesu uthi ngiclaima ubhuti omdala ubasindiswe ngegama likaJesu angisho ukuthi uyomfika ekhaya sesindisiwe kodwa indonga izoba lokho icracka baba there is power in the name of Isho uyasindiswa ngalolo langa uyathi uqethe ukuthandaza umfimi esekhona kodwa into engiyaziyo inye into engiyaziyo awulibizi leli gama kungenzeki lutho somebody say Jesus somebody say Jesus Once the name of Jesus li remove ebandleni ibandla lisala listrugglisha unnecessary struggle in the church alikhozwanga amadimoni noSathane because ukuphuma kwegama so ayikho insindiso ngomunye ngoba ngifuna ukuthi sheshe sithandaze namhlanje ayikho insindiso ngomunye niyazwa kodwa ngikhuluma ngani awukushuthi ngisenkonzweni ngempela ke manje ngikhuluma ngani umbuzele umakhelwane ukuthi kusazeleka namanje noma ukuthi umtshede hayi cha wawukhona umhlaba ungakabikho What is significant yini le eyenza siye egameni kaJesu John 1:12 Sithandaza ngifuna ukuthola nje ngingafethi ngilethe into yokuthandaza namhlanje so shumayela ngajaha so sawushumayela insuku sakho But as many as received him funda ngesizulu ngane yamqala Kepha bonke abamamukelayo sanibonani yeah come Kepha bonke abamamukelayo bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu mana-ke amandla ukuba baba ngabantwana bakaNkulunkulu kodwa ke lalelani le offer akuyona ya wonke umuntu nithuleleni shothi akubona bonke abantu abangabantwana bakaNkulunkulu ukuzizwe sezami seshaya itoyitoyi hayi sonke singabantwana bakaNkulunkulu hayi no abantwana bakaNkulunkulu kungena le group eyabamemukelayo kuphela uma ungakazi umamukele awukangena ohlwini labantwana bakaNkulunkulu umuntu asishonke isilwane umuntu kodwa umntwana lo level etholwa abantu abamemukelayo lithi wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu laseqhubeka ivesi sifunda ngane yami labo abakholwa egameni lakhe Somebody say amen labo abanjani yini lento esenza siye egameni kaJesu wayeka manje igama likaJesu funda hamba vula ngene ngesingisini ngane yami
But as many as received him, to them he gave the right. Somebody say right. Somebody say right. Yes. To become children of God. And this time, bathandakayo, likhuluma ngama rights. Leli esifundayo lithi wabapha amandla. Isizulu ngisithanda kakhulu naso. Lithi wabapha amandla. Uyabona mawubekwe mawunikwa into wanikwa namandla ayo. Futhi akekho umuntu ongakwazi ukunyakazisa kuyona. Lithi wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. He gave the right to become children of God. Should egameni lika Jesu kodwa bafowethu yazi egameni lika Jesu sithola ilungelo lokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Meaning we are not asibona abantwana bakaNkulunkulu ngesonto. Akusilona isonto esenza sibe ngabantwana bakaNkulunkulu edlala insimbi. No, into eyenza sibe ngabantwana bakaNkulunkulu singabantwana bakaNkulunkulu ngelungelo. I have a right yokuthi ngithi ngumntwana kaNkulunkulu. Ngangcono khona ngisonto khona yasi. Nginelungelo lokuba umzalwane nokuba umntwana kaNkulunkulu. Akekho ngaqhamuka ngitshela into ehlukile kunaleyo. Uma uSathane efika ngimthethe you are too late. This is my rights. He gave the right to become children of God. Sekuthiwa ke to those who believe in his name. Shuthi mangikholwe egameni likaJesu. Igama likaJesu liyipassword. Kodwa nikhona yini? Igama likaJesu liyipassword. Elingenza ngikwazi ukuaccess ama rights ukuba umntwana kaNkulunkulu. Shuthi mangiqhamuka ezulwini kodwa laba abazalwane bakithi. Shuthi mangiqhamuka ezulwini ngizothi Nkosi Baba egameni likaJesu. Immediately ngisho njalo ngithi ngicela ukuthi nokuthi uNkulunkulu uyakhumbula ukuthi konje lo unikiwe amalungelo. Ama rights bafowethu akuyona into nje yokudlala. Into ama rights amalungelo wokukwazi ukuhlanganyela ezintweni zombuso. Meaning zonke uNkulunkulu izinto anazo. Nginelungelo lokufinyelela nabuzo kodwa ngegama likaJesu. Meaning in the name of Jesus Christ sinama rights yokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngangishumayela khona la ekhanda ningalovanga lo la. Ngidefine umntwana kaNkulunkulu. Leli gama lomntwana children of God. Children of God. Children of God. Akusona islogan. Ngumntwana kaNkulunkulu bazalwane. Ayike nami bazalwane ngifuna ukusho ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Akusislogan. Lento uthi umntwana kaNkulunkulu kusuke kukhulunywa ngamalungelo akho. Because umntwana kaMpostoli uMbuyazi, a child kaMpostoli uMbuyazi unama rights azalwa nawo. Kodwa ngithuleni bazalwane. Umntwana wesilo samaZulu. Hayi akubona uNdlunkulu. Wayina manje. Bekusethekwini nje. Akubona kodwa akubona uNdlunkulu amakhosikazi. Kuthiwa yini? Amazinyane. Ya. Amazinyane esilo of which is daughters and sons. Banama rights lapha ya esigodlweni sesilo ongenawo wena. Lento bazalwa na kodwa nithuleleni bazalwane.
Uma kufika abantwana, nanti vele igama labo, levela bangabantwana ya. Uma kufika abantwana epalace, i-security tight yase-palace ayilokhu iquestion. Imoto yabo mayipaka nje kuvula igate ngokukhulu ukuphuthuma ngengqondo yokuseva, iyathi ngiseva amazinyane esilo. Uyacabanga kufika wena kodwa Nkosi, uyacabanga ke kufika wena emagate asezulwini ukuthi ingilosi zenze njani kuqhamuka umntwana. Nalo lelo lungelo lokuba umntwana uthole ngegama lika Jesu. Bazalwane, ningalithatheli phansi igama lika Jesu. To those who believe in his name. Ngoba kugcwele umthandazo. Ngicela sibukele phansi. Sinikwe right. Yini le esenza siphuthume siye egameni kaJesu? Philippians 2. Funda verse 9. Funda verse 8 qala. Uzokube nesense. Funda sisters. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa, elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Yes, come sis. Ngalokho ke uNkulunkulu Ngalokho ke ashonisa ukuthi ngalokho ke. Yes, maselithi ke uNkulunkulu yafunda sisi. ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Somebody say amen. uNkulunkulu wamenza njani uJesu? Wamenza njani bathandakani? Abanye abantu bacabanga ukuthi sichemile masikhonza uJesu yedwa. Kanti isizathu abanye bacabanga ukuthi sinobandlululo. Abanye basibiza ngabantu angathi bayagxeka. Bazalwane. Inkolo ziyefana. oNkulunkulu bayafana. Sihlushwa into eyodwa engathi ayifani. Ukuthi asizwanga ukuthi baphakamise oNkulunkulu. Kodwa nithuleleni bafowethu. Nithuleleni ngoba into esenza sinamathela kuJesu ukuthi uJesu uphakanyisiwe. Kodwa angangcono khona abantu aba privilege la. Ukuthi phakathi koNkulunkulu abagcwele abangaka akaze kusazi statistics bangakanani oNkulunkulu abakhona. Wena uvela unikezwe uJesu inkosi uNkulunkulu omphakamise. It's even worse. Masethu umphakamise kakhulu. Thatha letafula kwenza. Ngizama ukushumayela nje. Yane ngilifuna nebili boco zonke zakhona. Ngisazi ke mase ku. Eleni busene lokhu na edit. Kwase ngathi uNkulunkulu wayibona uThixo begcwele bengaka. Bahambe lo uNkulunkulu nangeyo. Utakondo. Ya yazi into emuyisa uempty. Ya sengidabukela laba abamkhonza engenalutho. Ya sengidabukela laba abamworshipha engenalutho. Uwanjalo. Manje beka bona. oNkulunkulu bagcwele all over. Khona uzoba neprivilege yokuba uJesu. oNkulunkulu bagcwele inqwaba. Lithi iBhayibheli kodwa uNkulunkulu wamphakamisa uJesu. Ya ngimthatha ngoba kathi ubomvanyana kunegazi lika Jesu.
Listen, uNkulunkulu wamphakamisa uJesu. Listen to me. Alisho wamphakamisa kanje. Lithi wamphakamisa kakhulu. Buku sebashiya phela boNkulunkulu. Lithi wayisemnikeza awona. Angazi ngisontapi yazi. Lithi wamnika igama. Kusho ukuthi lento indaba yegama lika Jesu ayiveli nje emhlabeni. Ivela uNkulunkulu ezulwini. Shithi uma ubiza igama lika Jesu, uthandaza igama lika Jesu, uthandaza igama lasezulwini. Igama lasezulwini leli. Wamnika igama elingaphezu kwamagama onke. Lithi ukuze lithi nayo into engifuna. Wamnika igama elingaphezu engizothandazwa la. Elingaphezu kwamagama onke. Kusho ukuthi labo uNkulunkulu abashiye lapha phansi banamagama nabo. Ukuthi elika Jesu liphakanyisiwe wamnikeza igama. Angazi ngisontapi yazi. Elingaphezu kwamagama onke. Kusho ukuthi yonke into enegama. Yonke into enegama kuyayiphoqa ukuthi ibhawe phansi kwegama. Ngiyashumayela yazi esontweni. Enye amaphutha enziwa uSathane ukunika izinto igama. Ukuba uSathane wayihlakaniphile, wayifanele ukuthi uma design izinto angayiqambi igama. Ngoba igama lika Jesu itarget yalo litargeta yonke into enegama. Wahlupha ngokuthi isono asenze sibe negama. Ukuze igama lika Jesu libe ngaphezu kwegama lesono. Wenza izifo zaba namagama. Ukuze igama lika Jesu libe phezu kwamagama. Wenza ukuhlupheka kwaba negama. Ukuze igama lika Jesu libe ngaphezu kwamagama. Uliphakamisile lingaphezu kwamagama onke. Ngizama ucabanga ukuthi yini lehluphayo. Lalela la. Ingasi isindiso ukuthi awuyazi. Kodwa meke wathola igama layo. Kusho mina umpostoli uMboyazi. Ngithi meke wathola igama layo. Maye kuyo. Ngoba uzothatha igama nithuleleni. Uzothatha igama elingaphezulu kwamagama onke. Angazi ungene ngalo wamnyango ubanjwe yini. Kodwa mayinegama namhlanje ngithi namuhla kunamuhla. Uyabona namhlanje ngiqhatha inkinga yakho negama elingaphezulu kwamagama onke. Ngiqhatha usizo lwakho negama elingaphezulu kwamagama onke. Kunamandla segameni. Iphutha lika Sathane waqamba icancer. Ngoba ucancer igama. Iphutha lika Sathane ngithuleleni manje. Waso wayiqamba HIV and AIDS. HIV and AIDS igama layo. Iphutha lika Sathane waso waqamba ukuhlupheka. Ngoba ukuhlupheka igama lakho. Kanti uNkulunkulu ngaphi ya designer. Udesign igama elingaphezulu. Ithuleleni bathandekayo. Ngoba igama lika Jesu lingaphezulu kwamagama. Lalela ngizwe. Igama lingaphezulu kwamagama. Akufunele akulindi ukuzokuthiwa amagama kaJesu cha. Lilodwa. Kodwa likwazi ukuhlula amagama. Ingakho okhosini mawufuna likusebenzele lithathe lodwa. Ngoba ingeze abantu bangawabona amandlalo basuka bafuna ukuqhatha namanye amagama. Kanti lithathe lodwa. Linamandla lilodwa.